Ya bafowethu, ngangivele ngengizwe ngilungu uba umSuthu. Hayi, cabanga nje ngiya kwi-interview sengifaka isudu bese ngiphatha ingubo phezu kwesudi. Ngiya emshadweni ngifaka isudu, phatha ingubo ngiyalala ngiyingubo. MaSotho ayibereke ntho eo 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 ayibereke ntho eo MaSotho eo MaSotho ayiberekwe ntho eo. Ngeke ngize ngisikhulume isiSuthu mina. Ngiyayimagina sengithi dijo. Hayi, dijo akibereki. Hayi MaSotho ntho eo eo ayibereke. Please, uyaphi emshadweni nengubo?